Siyakhuleka kuwe Kristo siyakubonga ngoba ngonqamlezo lwakho nengcwele wasindisa isinto. Bafowethu nodadewethu abathandekayo kuKristo, ngithanda ukuba sibuke emazwini endaba yokuhlupheka kaJesu, lapho sibona uJesu ethembisa isigebengu esaphenduka umpharadiso. Ukuba uKristo ebona impenduko nokuzisola kwaso, sibona inkambo yaso engalungile, sabe sesibuyela endleleni eyiyo ukuba sicele intethelelo. Phezu kwalokho sibheka ubumnene behliziyo kaJesu, inhliziyo enothando. Encwadini kaMateyu kuyona indaba yokuhlupheka kaJesu, uMateyu 27 iverse 22 to 44. 42 to 44. Abazange bawabone amandla kaNkulunkulu ngoKristo. Kuthiwa bonke ababedlula ngendlela babenikina amakhanda abo bebhinqa. Wena owadiliza ithempeli ulakhe ngensuku ezintathu, zisindise uma uyindodana kaThixo. Bathi wabasindisa abanye abantu, kepha yena uhlulwa yini ukusindisa uma indodana kaNkulunkulu? Bathi wayethemba enkosini, ayemkhulule imophule phela uma imthanda. Esinye seziboshwa ababekade benqanqelezwe kanye naso sasenza ngendlela efanayo nabantu abebenqamleze uJesu, simbethuka sithi uma indodana kaNkulunkulu akehle emthini. Ngoba kodwa impenduko ibalulekile. Lesesinye asange sibone ukubaluleka kokuphenduka, kepha lesesinye esabona amandla kaKristo sakholwa bese saphenduka. Zimbili izinto ezithintwa ile ndaba: ukuphenduka kwesono nokuthethelela. Baningi abantu esidicilela amagama abo phansi ngoba sibabona bengelutho, thina sizibona singcono. Baningi abantu esesibaqamba amagama angafanele ngoba thina sizibona singcono na. Sikhohliwe ukuthi ebusweni bukaNkulunkulu sonke siyafana. Thiwa isigebengu sathi sesibonile ungalungi kwaso sabe sesiyaphenduka. Kukangakanani sihlale esonweni, kukangakanani sienjoy isono noba sesibona ukuthi sengihlele esonweni, kodwa kube nzima ukushiya isono. Sibizele empendukweni ukuze sithole insindiso kaKristo. Siyakhala isigebengu sithi, Nkosi, uzongikhumbule embusweni wakho. Ngoba ziyafika izimo lapho sibona kungasekho umuntu eduze kwethu, sizizwe sisodwa, silonely. Kodwa namhlanje kumele sikhale sithi, Nkosi, uzusikhumbule embusweni wakho. uJesu uyasiphendula uthi, ngiqinisile ngithi namuhla ngizoba nawe empharadisweni. Jesu washola amazwi ngoba uyabona ukuthi isono siyayidinga impendulo. uJesu uyabona ukuthi masesifuna
ukushintsha inkambo yethu kumele asithethelele. uJesu uyabuyela kwisoni, uyasithethelela isoni. Naso sesibonile ngaphakathi kusona ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi sishintshe, kubaleka kangakanani ukuthi siphenduke, kubaleka kangakanani ukuthi sikholwe kuNkulunkulu. Kepha bonke lawo kade beseduze nawo, uJesu akabheki ukungcola kwaso, akabheki ububi baso, kodwa ubhekile into eyodwa, ukuthi sona siphendukile semukela insindiso. Jesu ubheke inhliziyo zethu, ngoba inhliziyo zethu kwesinye isikhathi sizifita ngento ezingalungile. Enhlizweni yami sekwaba isihleke senzondo namaqhubu. Iminyaka ngeminyaka kunabantu engingababheki, kunabantu engingakhulumisani nabo, kunabantu engingene nasemizini yabo, ngenxa yokuthi angifunanga ukwamukela insindiso, angifunanga ukuphenduka, ngiphendukele kuJesu okuyena umqalisi nomphelelisi wendaba yethu. Ukuphenduka kusho ukuba nenhliziyo emnene. Ukuphenduka kusho ukushiya inkambo yendala sibheke kuNkulunkulu. Ukubheka kuNkulunkulu akusho ukuthi ubheke, kodwa kusho ukugxila ngenhliziyo zethu zonke, sigxile kuNkulunkulu. Ngoba ngokwenza lokho sizomukela insindiso, insindiso evela kuNkulunkulu ngoKristu. Namhlanje ngithanda ukuba masiweza lamazwi sibhekisisa inhliziyo zethu, bese sikhuluma nonebeza bethu, bese siyala inhliziyo zethu, bese siyaphenduka sikhole kuKristu oyinkosi. Amen.